Woza nendlaba, ngeze nendaba. Allegedly, cela ukukhuluma indaba zabantu bafethu. Ngiyacela, ngicela ngivumele ngikhuluma indaba zabantu. Yebo bafethu, ngapha kwagogo emva kokuthi MK bashithela isibhaxu, yabathela phansi edustini, baye bacabanga bathi no man, awuthi babhidlize leya provincial leadership yabo lapha eKZN. Bathi hayi, awuthi sibhidlize le PEC, sizame ukuthi sizoshaya i-reconfiguration. Kwathiwa laba ngoba balibe lokudlala, balibe lokujayiva, bathi come duze. Hayi, kwathiwa awuthi sibaqumbe phansi. Ngempela babaqumba phansi, basebeza ke manje ne-reconfiguration yabo ke eyayiqukethe inkuzimalanga lapha ezaziyo ke, osibali kababa uMtsiphe, kuthiwa o Jeff Hadebe nobaba uMabuya Khulu. Kwathiwa ke manje babophela ischeme impela soqumba phansi iMK, sizoyihlukanisa phakathi, angeke behlulwe iMK bona. Manje engathi lento ebebeyibophela iMK isiyenzeka kubo, ngoba manje bahlukene phakathi mayelana nokuthi bayaphikisana la ukuthi abenze ama elections welokhuzana ama ground forces akhona, ama RTT. Manje abanye bathi, hey, uyabona mangabe sizokwenza lama election, kungenzeka sibe nenkinga yalaba abazobe bengakhethwanga ebese bayaduba, basishiye baye kwamanye amaqembu, okanye bengabe besavota nathi, bengabe sasivotela kulama local government elections azayo. Abanye bayabuka bathi, hayi, la ngathi kukhona into ehambayo laba, ngathi sebeyilungiselela bona neslate sabo ukuthi kumele uma ngabe kwakhiwa lama regions ebese ezo favor abantu abathile lapha. So bafuna abantu abazothi mabebakhanda kube ukuthi hayi, bazobe bemamele lapha. Manje nabo sebezama manje ukuthi ba adopte lento yenu la kwa MK, ukuthi hayi nje kuyaqokwa, kuthiwe no elections, and then emva kwama elections bathi khona bezokwenza ke. Kodwa manje bayaphikisana, abanye bangapha, abanye bangapha. Ngisho laba bebe KZN kuthiwa bazoqumba phansi MK, engathi MK sibaqumbe phansi bona bengakaqali ukuthi baqumbe phansi MK. Hayi, kumnandi kwapolitiki we, hayi.